Kubingelele phe ngamukele bukele emakhaya kwesimanzonzo lapha songilethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nife ngesikhathi bukele emakhaya ke isikhathi masika nje kwesimanzonzo ngulethele indaba zokuthi lephela sodo esiya kuyo le weekend le abacula abaningi ngempela bayakhipha kumaskandi ke sekubiza ngokuthi iphela sodo enkulu njengoba sazi futhi nangephela sodo endlule bokuyiphela sodo enkulu futhi njengoba kwakhipha ukhuzana ngokhiphe naye futhi igcwame elisha kanti kule weekend ke ukukhipha ifeze emnyama umzukulu udencane yomnikeza negalofu elisha mbukele emakhaya ke nakaka ama promaka ahlangane ngezathu lapha comment section siza ukuthi wena ucheme nobani iphi ingoma ngempela oyizwa ikulu kanti futhi iphi ingoma ozoyithenga noma ialbum ozoyithenga nezingoma futhi ozoyistreama kuma digital platform akuhlangane ezathu ke sizombono wakho ngalama promo la azophuma nama album azophuma mbukele emakhaya ke kwesimanzonzo indaba ipheli kanti futhi ngeke futhi zize ziphele siyabonga ubongatha kahle bayangisabawela abanye bathe kahle bayangisabawela ubongathe malabi wena ngiyathanda nenguwela kaliwami wena Uzuzu ya kalu kalu ikinekhansi yeni ngoba ngekufana